ezibuhlungu sekudutshulwe kwabulawa udrayiva wetekisi ngemvula izinhlamvu. Mbukela-ke ngikubingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Sekudutshulwe u-taxi driver ngoyaba lwezinhlamvu washona eKingsland eThekwini esifundazweni saKwaZulu-Natali. Kubukwa ukuthi lo driver ohlasele esemgwaqeni ngabantu abangaziwa baphuma emotweni behlome beyizinkovolo bavulela ngenhlamvu babhekise kuyena. Kubukwa ukuthi uzamile ukuphuma emotweni wathi uyabaleka babese bayamqedela ethudla phansi nabo babese bayabaleka. Mbukeli abezimo eziphuthumayo babezele endaweni yesigameko yilapho khona bafice udilayiva esethule. Mbukela amaphoyisa asaphenya mayelana nalesi sigameko. Mbukeli bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.